ashana kamenze yaphuza umlaza ngameva nina Zulu omnyama ondlela simhlophe. Nazi izindaba zemfezeko media ehamba phambili nisithulelwa uZemvelo Khumalo. Ngiyabingelela. Kanti ke ngaphambi kwakho konke nje ningakhohlwa nje lapha yana ukuthi uyalike, uyasubscribe, uyashare, uyakhomenta okuyiyona into ebalekile njengamanje. Imeya ehola uMasipala uMkhanyakude umhlonishwa Siphile Mdaka ikhuza izakhamizi ezizixhumela amanzi ngokungekho emthethweni njengoba ithi lesi senzo sibulala ingqalasizinda. Imeya uMdaka ikusho lokhu nje bisanda kuhlola ipayipi lamanzi endaweni eyaziwa ngokuthi ise17 eJozini yazithela phezulu kobuxhakaxhaka bobunyoka. Izakhamizi zizixhumela amanzi ngokungekho emthethweni. Ukhala ngokuthi lokhu kuxhunywa kwamanzi okungekho emthethweni kudala ukuthi kwehle umfutho wamanzi kuthi abangasekugcineni bangabe basawathola inhlobo amanzi. Sinawo ama-manual standpipe kule ndawo esinxusa ukuthi umphakathi ukhe kuwo ngesikhathi kusaqhutshekwa nokufakwa kwengqalasizinda. Lesi senzo sidala ukuthi kubukwe umkhandlu ngeso elibi uma amanzi engasafiki kwezinye izingxenye. Sinxusa ukuba izakhamizi ezinesifiso sokufakelwa amanzi zixoxisane nehhovisi likaMasipala ukuze zixhunyelwe ngokusemthethweni, kubeka imeya. Sekuvele ukuthi abaningi osomabhizinisi abazitamusela amanzi ngalendlela, ikakhulukazi abamabhizinisi abamakhawashi abenza ibhizinisi lama-blocks, imiqasho nabachelela ubanana nomoba, bonke laba ababalwe lapha ngenhla bayanxuswa ukuba baxhumane nehhovisi lezamanzi kwinombolo ethi 035 573 8600. Kanti ke ungakhohlwa ukuthi nje imfezeko media ikulethela zona izindaba zisashisa. Singakhohlwa ke ukusubscribe, silike, sifollowe futhi kanjalo ipage, sicommente futhi. Siyabonga.